umkhuhlamini 10-111 indumandumane. Iyabingelela indumandumane 10-111 umkhuhlamini eGoli eThembisa. Umhlaziyi wamaphupho osimele. Namhlanje asike sibheke amaphupho athe ukujula noma abuqhayi. Adida abantu abaningi enza abanye abantu behambe bekhuluma amanga bachaza amaphupho ekungasiyiwo. Asike sibheke iphupho lomuntu okhulelwe noma umuntu ophuphelwa ekhulelwe. Iphupho lokukhulelwa lichaza izinto ezihlukile eziningi. Asicale la, ukuphupha udla ama-fruits. Lelo phupho liyi-sign noma liyi-symptoms yokuthi kungenzeka khona umuntu okhulelwe noma wena ukhulelwe kodwa awazi ukuthi ukhulelwe. Nanti elinye iphupho elibucayi elijulile. Ukuphushelwa umuntu ekhaya omdala noma isalukazi noma ikhehla. Akuphuphele ukhulelwe aze akuphuphele nobulili bengane ukuthi uzozala intombazane noma umfana. Lelo phupho lijulile ngoba lisuke likhombisa ukuthi kunomntwana ozoba isibusiso ozovela kuwe wena ophushela ukhulelwe. Loyo mntwana uthi angavela emhlabeni ubulili ophushiwe kube yibona. Leyo ngane ihlupha ize ifuna ukulungiselwa kakhulu amasiko ayo. 1, ifuna ihlawulwe leyo ngane leyo. 2, ayibonwa leyo ngane leyo iseyincane abomakhelwane noma abantu abaseduzane nawe. Uhlala naye endlini leyo ngane leyo izinyanga eziyisithupha ingaphumeli ngaphandle. Ngoba namhlanje sekunama-clinic, iphuma e-clinic ibuye ihlale endlini until yenzela usiko. Igula until zibe indala. Leyo ngane leyo umqhaqi weyibopho zakho wena osuke uzalile noma ekhaya, isibusiso, inhlanhla. Uma kwenzeke njalo leyo ngane leyo ufuna ukuthi kwenziwe umsebenzi ubonge nina nobaba wengane ngoba nizala isibusiso somntwana. Ukuphupha futhi wena mnikazi wephupho uphuphe ukhulelwe. Lokho kusuke kukhombisa kuwe ukuthi kuneyinhlanhla noma kuyisibusiso esizayo phezu kwesimo sempilo yakho. Noma lindela ukuqhakaza kwenhlanhla noma kwempilo yakho. Kusho ukuthi khona ukuhle okuze empilweni yakho kodwa okusase yinto engakaveli kodwa khona into ezayo. Futhi ukuphupha ukhulelwe kusuke kukhombisa ukusho ukuthi kunesizini osuka kuyo eyinhlupheko noma ngabe uthwale kanzima mhlawumbe empilweni ukhulu. Kodwa njengoba usuphupha ukhulelwe kusho ukuthi usushiya okudala ukhuphukele kusha. Uthi isambulo 22, ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha okudala sekundlulile. Inkosi uma nizwile iniphilise. Ngicela uma ubukela umbukiso uthinte usubscribe, uthinte ufollowers, ucomment ngezansi, ulike. Ngicela ukuthi uma ungalayikanga ngicela ukuthi ukwazi ukucomment ngoba yinini enikwazi ukwenza ukuthi ngikhipha amaphupho ajulile. Ningadlala abantu bathi bachaza amaphupho bakuyaganga ngani. Ngiyathokoza indumandumane 10-111 eGoli eThembisa. Amen.